presence yenu ithi niyavuma ukuthi uNkulunkulu uyaqhubeka nomsebenzi wakhe futhi niyazibandakanya naloko uNkulunkulu akwenzayo nanoma isikhathi sokuthi nibe nathi sisincane kepha kusho kukhulu ukufika kwenu. Siyabonga kakhulu kini nonke enkhona nalaba abaqalayo ukukhonza nathi abadele kuyinkonzo zabo kuzokhonza nathi nanamuhla. Siyabonga kakhulu, kuyinto enkulu kakhulu. Isifundo sethu sanamuhla akusona kuphela nje isifundo esibheke ebandleni lase-SDF eHammersdale, akusona isifundo kubaholi nebandla lase-Hammersdale, isifundo esibheke noma esifanele noma esiya kilo lonke ibandla likaNkulunkulu zonke iy'ndawo, okusho ukuthi kizo zonke iy'ndawo ezezibiza ngebandla likaNkulunkulu yiloko kumele kwenzeke, yiloko uNkulunkulu kakuyalele ebandleni aphinde akuyalele futhi kubuholi balelo bandla. Sihlangene lana-ke namhlanje ukuzoqhubeka sitshale le mbewu uNkulunkulu ayikhethile kulo mhlaba okhethwe uNkulunkulu. Kulaba abangazi, akekho noyedwa kithina, nina nisizwa erediyweni noba Bukhoza noba Kumhlongo, akekho noyedwa kithina sobathathu othathe le initiative yokuthi kube nebandla la eHammersdale. Akekho noyedwa. Ukuthi kuhambe iminyaka omunye azishaye emahlombe ukuthi umsebenzi wakhe uzobe niqambe namanga. Yonke lento yenziwe uNkulunkulu nangendlela uNkulunkulu ayiqale ngayo, wasebenzisa abantu bendawo, wasebenzisa abantu baseHammersdale ukufuna lesikole kwenziwa abantu baseHammersdale. Yonke into eyenzakalayo iyenziwa abantu baseHammersdale. uNkosi, uKhoza, uMhlongo, akuna credit abangayithola lento. So nale mbewu ezotshalwa itshalwe uNkulunkulu, ayikhethwanga yithina. uNkulunkulu ukubeke inhliziyweni zabo abantu bathi thina sizoba imbewu uNkulunkulu ayitshale eHammersdale. So in everything eyenzakalayo nesazoqhubeka yenzeke, sinikeza uNkulunkulu udumo kuko konke lokho. Mhlawumbe umuntu angazibuza ukuthi kuzokwenziwani, le mbewu isho ukuthini, le mbewu isho ukuthi izo-germinate noma izokhula ibe ibandla. Mhlawumbe angizwe kinina ngoku-understanda kwenu masinya nje, it's not ayikho i-answer e-right ne-wrong, ukuqonda nje ukuqonda kithina. Masikhuluma ngebandla sikhuluma ngani? Khuluma nami bazalwane, asikhulume nje. Masikhuluma ngebandla, hayi siphelele. Masikhuluma ngebandla u-understand ibandla liyini. Khuluma nje ungasabi mzalwane, ngizokukhetha phela mina, ngithi yazi ngivele ngikhethe. So ngcono uvolontiye ungakhethile. Okay. Ukuhlanganyela kwabazalwane. Okay, all right. Mama Ngubane, ngibona isandla noma siphakeme umuntu noma uyakhomba. Umzimba kaKristu. Ngiyalithanda lelo mzimba kaKristu because baningi abantu abazibiza ngabazalwane kepha abangekho emzimbeni kaKristu. Just because bazibiza ngamaKristu abekho emzimbeni kaKristu. Omunye uthini nibani? Umbuso kaNkulunkulu. Bongani? Abazalwane abavumile ukuthi abantwana bakaNkulunkulu nokuhlanzwa igazi likaJesu Absolutely, absolutely. Hayi abantu amagama abo abhale ezincwadini zamabandla noma zezinkolo, abantu amagama abo abhalwe encwadini yokuphila. Kunomehluko omkhulu. Angibuzeke ukuthi yini inhloso nqangi yebandla? Yini inhloso nqangi yebandla? Kubalekile lo ukuthi sikwazi ngoba lento ezokwenzeka namuhla nesazoqhubeka yenzeke la eHammersdale uma iphumile kulento esiyibiza ngebandla nenhloso nqangi yebandla bayihlanganela nje abazalwane bazenzela into ethandwa yibona.
Uma lento iqalwe uNkulunkulu kungumsebenzi kaNkulunkulu kumele ireflect nenhloso yabo nako konke sizokwenza namuhla kutshengise inhloso nqangi yebandla. What is the main objective yebandla? Siphelele. Ukuzokhonza icebo likaNkulunkulu nabantu abasezweni bambone kuthina uKristu. Okay, ma? All right. Qhubekisa ukushumayela ivangeli likaKristu. Ngapha yebo baba. Ukufeza umbuso kaNkulunkulu. Anyone else this side? Ngicela masinyo sifundele abheke incwadi yabase-Efeso chapter 2. Incwadi yabase-Efeso chapter 2 isummarize zonke lezi zinto lezi niyikhulumile ukuthi ibandla libuyaphi, ibandla liyini, konke lokho nikushilo ngikhetha namuhla ukuthi ngikusummarize ngo-Ephesians chapter 2 verse 10 no-Ephesians chapter 3 verse 10. 2:10 and 3:10. Ngicela ofundayo asifundele ubani lobesifundele. Ephesians chapter 2 verse 10 no-Ephesians chapter 3 verse 10. Ngokuba singumsebenzi wakhe kuKristu sidalelwe imisebenzi emihle ayilungisela ngaphambili uNkulunkulu ukuba sihambe kuyo. Na ubani lo kuthiwa nomsebenzi wakhe? Ubani lo wakhe? Ubani lo kusho umsebenzi wakhe? Ubani? No. Awuphinde ufunde. Ngokuba singumsebenzi wakhe kuKristu Jesu. Singumsebenzi wakhe kuKristu. Asiwona umsebenzi kaKristu. Siwumsebenzi wakhe kuKristu. Ubani lo wakhe? Ubani lo khulunywa ngaye? uNkulunkulu. So we are God's workmanship. Uma sizibiza ngebandla asiqonde kokuqala ukuthi nalabantu esizobamema bazokhonza la eSDF eHammersdale sibabizela entweni kaNkulunkulu. Siwumsebenzi wezandla sikaNkulunkulu, lo msebenzi wakhelwe kuKristu. Asiwona umsebenzi we-radio, asiwona umsebenzi wasevuma noma we-SDH, asiwona umsebenzi kaMhlongo kaNkosi, siwumsebenzi kaNkulunkulu sakhiwe kuKristu. Into yokuqala okumele siyenze, siya kuNkulunkulu, siya emsebenzini kaNkulunkulu. Le mbewu izotshalwa ibe umsebenzi kaNkulunkulu, umsebenzi wezandla zikaNkulunkulu owakhiwe kuKristu. That is the church. Ebese inhloso nqangi yebandla usiphelele uyishilo verse chapter 3 verse 10. Chapter 3 verse 10. Ukuze imibuso namabandla emazulwini baziswe manje ngebandla ukuhlakanipha okuningi kukaNkulunkulu. Now ithini lento? Ithi inhloso nqangi yebandla ukuthi iveze uNkulunkulu. Iveze uNkulunkulu ngobuhlakani bakhe. Na ayithi lento uNkulunkulu unobuhlakani obuningi ungabala uthi 1 to 3, but isho ubuhlakani bukaNkulunkulu. Wena wabona i-crystal ball mawuyibhekisa ngapha iba yellow iphinde ibe green ibe blue ibe ngathi bamnyama, into ongayiqondi iveza izinto eziningi ngezikhathi eziningi. Ithi lento lo msebenzi ozoqalwa namuhla, thina sithi uqalwa namuhla kepha uNkulunkulu kade awuqala. Lento esizoyiqhuba, lento esihlanganela yona kokuqala, lento esithi siyayilontsha already umsebenzi wezandla zikaNkulunkulu. Inhloso nqangi yayo akona ukuveza iSDF. Inhloso nqangi yayo akona nje ukukhuluma isifundiso esiphilile. Inhloso nqangi yayo akona nje ukwazisa abanye abantu ukuthi lento efundiswa lapha ayikho right, into right. Inhloso nqangi yalomsebenzi ukuthi iveze uNkulunkulu nobuhlakani bakhe. Ithi lento kunezinto izingelosi
nababusi emkhathini abangazazi ngoNkulunkulu bazibona uNkulunkulu ezenza ngebandla. Hawu neyizwa lento ithi lento ngisho nengelosi eyithembekile, ingelosi eyisezulwini zize emhlabeni zithunywa uNkulunkulu azilazi icebo likaNkulunkulu. Lecebo likaNkulunkulu nababusi emkhathini balibona ngebandla. Ithi lento uma ngabe lento esithi siyayiqhuba la esikholelwa ukuthi iqale uNkulunkulu, uma ingasakwenzi lokho, ingasavezi uNkulunkulu, ingasavezi ubuhlakani bukaNkulunkulu obuningi, ayisakhulumi nobuholi nama-principalities emkhathini ngokuveza icebo likaNkulunkulu, ithi sesizenzela ama-programs ethu nezinto zethu. Akuyona inhloso kaNkulunkulu leyo. Inhloso kaNkulunkulu ukuthi kwazingelosi, kwababusi kanye noSathane uqobo lwakhe abone umsebenzi kaNkulunkulu ngalento ezoqala noma uNkulunkulu aseyiqalile thina esithi sihlanganyele yona la namhlanje. Iyazwakala lento bazalwane. With that in mind ngizocela ukuthi siphozeke, sikhuleke ukuthi uNkulunkulu kube into yokuqala ayitshale ezingqondweni zethu. Kube into yokuqala azoyitshala ezingqondweni zalobuholi obuzoqhubeka nalomsebenzi kaNkulunkulu. Kube into yokuqala uNkulunkulu azoyitshala kumalunga alomzimba kaKristu. Ebese kuthi abantu endaweni eyakhelene neHammersdale abangamazi uNkulunkulu nalabo abacabanga ukuthi bayamazi uNkulunkulu baqala ukubona uNkulunkulu ngani. Iyazwakala bazalwane. Asithathe isikhashana-ke bese siyayikhulekela lento ngaphambi kokuba siqhubeke nesifundo sethu. Ibaluleke kakhulu lento esikhuluma ngayo. Masikhuleke. Mabujili. Sikhuleke.
Sizophakamisa igama lakho elingcwele, Baba wethu onamandla nelisindisayo, egameni likaJesu. Siyakubonga Baba wethu ongcwele. Siyakubonga ngomusa wakho nangothando lwakho. Siyathandaza ke Nkosi ukuthi usize njalo. uNkulunkulu wethu onamandla ngenxa kaMoya ongcwele omnikezile kithi uNkulunkulu wethu. Makasikhumbuze njalo ukuthi nguwe omele ukuphakanyiswa. Masehle thina sithobe igama lakho liphakanyiswe. Thatha udumo lonke lukufanele Nkosi kuze kube phakade empilweni. Baba Nkosi. Sibonge uNkulunkulu wethu, kufanele ubonge uphakanyiswe, ngoba usinikeze indodana yakho ukuba ife endaweni yethu. Nangokufa kwayo izinto zethu zizokhululwa, sikwazi ukwenziwa abantwana bakho. Sibonga ngokusiqoqela emabandleni, khona sizokwazi ukufundisana lokhu wena osikele ngakho, sikwazi ukugqugquzelana, ukulekelelana ngey'mpilo osinikeze zona. Siyabonga nabaholi osinikeza bona abanomsebenzi wokusifundisa nokuseluleka. Siyacela ukuthi usisize sikwazi ukulalela nokulingisa iy'mpilo zabo kunalokhu Yesu Kristu. Siyabonga nebandla laseHammersdale, iy'nhliziyo zethu zigcwele intokozo, zigcwele ukubonga nokuphakamisa, zigcwele nethemba nokuningi okuhle esazokwenza kulona nosazokwenza ngalo leli bandla. Lenze lazi Nkosi ukuthi lili lakho kasilo elabantu, futhi liyimisele ukulandela ezakho iy'ndlela lelalizwi, hhayi iy'ndlela zabantu nemikhuba yamabantu. Yiswa ukhazululiswe ngakho konke ozokwenzela bona egameni likaJesu. Amen. Siyabonga. Now, mhlawumbe umbuzo esingawubuza ukuthi sesiqonda Ephesians chapter 2:10 no Ephesians chapter 3:10. Sesiqonda hlobo luni lwebandla lolu okumele silindele la eHammersdale. Igama siyalibona lithi Sound Doctrine Fellowship. Siyazi ukuthi eMontclair kune Sound Doctrine Fellowship. Ingabe i-Sound Doctrine Fellowship eHammersdale i-extension noma i-branch noma inabudlelwane buni ne-Sound Doctrine Fellowship eMontclair? Ziningi iy'nhlobo zamabandla noma mhlawumbe ngithi maningi ama-model esiwabonayo wamabandla. Kunalawo esiwabiza ngama-Episcopal model, okuyimodel mhlambe asiyenze example amabandla enwajwayele, esithatha ibandla lamakatholika, kunopope, kube namakardinal, kube nabobishop, kube nofata, bese kwehla kanjalo. Zonke izinto zivela eRome, yonke imithetho ivela phezulu, kune-authority ephezulu, bese kwehla konke kwehlele enzansi. Uma le kwi-authority ithi no, anikwazi ukwenza umathanda la nifisa khona nanoma ngabe isimo sinjani, because i-authority ile phezulu. Akuyona lento ezoba la eHammersdale. Akuyona leyo model. Kube ne-model esiyibiza nge-Presbyterian model, le ethi amabandla aphethwe ama-elder ebese kuba nomfundisi noma abaphethe kwi-region. Nakhona cishe kuyafana nala ukuthi uma i-region ithi kufanele kwenzeke into enje, wonke lama-elder namabandla noma lokho enikubiza ngama-branch kumele kulandelwe lokho okukhulunywa ngama-region. Akukona lokho esizokubona la. Ebese kuba nale model maningi, ngizothatha nje amathathu kuphela just ukwakha isithombe nokuthi silindeleni. Bese kuba nale model esibiza nge-congregational model.
I-congregational model ithi ibandla ngalinye ngalinye lizimele. Ibandla ngalinye ngalinye linobuholi balo. Ibandla ngalinye ngalinye lithatha izinqumo, liba independent, liba autonomous, liyazimela lize lizimele ngokwezimali. Ithi lento imali eqoqwa ebandleni kudecide ibandla lokuthi leyo mali isetshenziswa njani. Akunamali ezoya e-head office noma ezoya kwi-region noma ezoya kwikhulu ephezulu. Iyazwakala lento bazalwane. Iy'nqumo zithathwa ibandla ebese ubuholi bu-implementa izinqumo zebandla. Akusho ukuthi ubuholi abukazi uthatha ama-initiatives, sizoyibona masiqhubeka. Akusho ukuthi nani njengebandla nikwazi ukuthatha ama-initiative. Akusho ukuthi akumele kunomuntu one-vision, eze ne-vision, ebese leyo vision iyabukwa ngendlela eziningi eyibukeka ngayo, ebese ilethwa ebandleni, ebese ibandla lithatha isinqumo sekuba i-decision yebandla, ebese ubuholi sebu-implementa and overseer and rule over izinqumo ethethe ibandla. Iyazwakala bazalwane. So just because ibizwa nge-sound doctrine fellowship akusho ukuthi ithola imithetho eMontclair. It could have been called by any name. Ingabizwa ngesibuko sethu community church, ingabizwa noma ngabe yiliphi igama. Inhloso yokuthi kusetshenziswe legama ukuthi leli gama seli-identifywe nabantu ondlebe zabo sebejwayele ukuzwa isifundo esiphilile kuma-platforms ahlukahlukene umhlaba wonke, ikakhulukazi KwaZulu Natal. Yingakho laba ondlebe zabo sezijwayele ukuzwa isifundo esiphilile. Makuthiwa kune-conference kuphi bayakhona. Makuthiwa kunemkonzo kuphi bayakhona. Basuka konke labakhona bashiya amabandla abo labekhona ngoba indlebe zabo zijwayele ukuzwa isifundo esiphilile. Inhliziyo zabo zivuleleke kuNkulunkulu ebafundisa izinto ezintsha, ebese inhliziyo zabo zithi kuloko abakuzwayo zithi amen, ebese bayakhona. Yisona kuphela sizathu why le bandla libizwa nge-sound doctrine fellowship. Iyazwakala bazalwane. Now ithi lento mina ngwakaNkosi abo baba abazohola leli bandla bazohola ubaba uMhlongo ebambisene nobaba uMncwaba, bebambisene nobaba uNgubane. Akubona bakwaNkosi. Ngicela ukusho lokho. Ubaba uMhlongo, ubaba uNgubane, ubaba uMncwango, uNkulunkulu bakhulise ngendlela ehlukile eyindaweni ezahlukile, wafaka lokho akufake inhliziyweni zabo ukuthi uNkulunkulu azobasebenzisa eHammersdale. Akakhethanga uNkosi uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu eze eHammersdale. Iyazwakala lento bazalwane. So akungathi-ke ngokuhamba kokuphila nalomsebenzi ebese uma kuneyinqumo nokuhola okuthile ebese nithi hayi lesikhathi sihola kwaNkosi bekungenzeki kanje. Ibalekile lento bazalwane. Abayena uNkosi, abakhuliswanga njengoNkosi, abanikezwanga ama-skills afana nowakaNkosi. uNkulunkulu is using us in our diversity la yena efuna ukuthi asebenzise khona. Yini-ke umsebenzi we-Montclair, SDF Montclair, njengebandla elisetshenziswe uNkulunkulu ukuthi lizotshala le mbewu, lizoqhubeka lilekelele la lilekelela khona, kodwa iMontclair ayizuthathela eHammersdale inqumo.
iMontle ayizugxambukela endabeni zaseHammersdale noma ngabe ukuthi so noma ngabe kushisa kangakanani la eHammersdale ungapick up ucingo ufonele womkhosi uthi sesibona umhlobo nomncwango nombubane benza kanje okwaseHammersdale. Now this congregational model esikhuluma ngayo imodel esiyibona ezwini. Asiliboni ibandla laseThesalonika liceba umfundisi walo kumpostoli uPaul. Ebese umpostoli uPaul athi thina si-head office akwenziwa njalo kwenziwa kanje. Iyazwakala lento bazalwane. Le model akusiyimodel esiyikhethela yona njengoba siyayithanda, imodel esiyibona ezwini. Le ye-head office nabo bishop nabo cardinal nani le yama-region asiyiboni ezwini ingakho singayilandeli. Iyazwakala bazalwane. Now uma izinto zingenzeke eHammersdale kufanele thina sila eHammersdale uma wamuthi sinuka amakhwapha ufanele sinuka amakhwapha ukuthi yini lesingayenzi kahle ukuze izinto zingahambi kahle eHammersdale. Singablame ubuholi. Iyazwakala bazalwane. So ngithi sidlulise leyo sidlulise. Okokuqala sithi ibandla liyini lumsebenzi kaNkuluNkulu. Okwesibili yini inhloso nqangi yebandla ukuthi liveze ubuhlakani bukaNkuluNkulu. Uma abantu baseHammersdale bengamboni uKristu noma abantu baseHammersdale bengaphendukeli kuKristu kusho ukuthi nina niwenza umsebenzi. Nizowenza kanjani ke lo msebenzi? Nizowenza ngokulandela imodel esibona ezwini yokuthi yonke into it's a congregational model kind of church. Uma ngabe besizothatha imodel enye siyithandayo sibe ifune ibe ingxenye yeMontle besizothenga idatha sifaka internet la kube nomfundisi ola ebese makushunyayelwa nonke ni stream live nibe seMontle. Yezwakala. That is called a campus or a satellite. This is not a campus. This is not a satellite. This is an independent church. Yes, it's an independent church. uNkulunkulu kunobuholi abubekela lobo buholi buzohola ubaba umhlongo nomama umhlongo bebambisene nobaba umncwango nomama umncwango bebambisene nobaba ungubane nomama ungubane ibona ubuholi obukhona bese zoqhubeka ke bona nebandla bakhetha obunye ubuholi obuzoqhubeka bubambisane ngama-ministries ahlukile. Iyacaca bazalwane sesidlulile kuyona. Asibuyele ke ezwini likaNkulunkulu ukuze yonke lento ibe phezukwezwi futhi ihambisane naloko esesikufundile ngenhloso yebandla. Umpostoli Paul la ubeka izinto ezintathu. Ngicela usifundele uverse 12. Kunezinto eziwu4 engifuna sizibheke kuverse 12. 1 Thessalonians chapter 5. Kunezinto eziwu4 sizozibheka kuverse 12 ebese kuba neziwu2 esizozibheka kuverse 13. 1 Thessalonians chapter 5 verse 12 and 13. Verse 12. Epha siyancenga bazalwane ukuba nibazi abaphandlekayo phakathi kwenu nabaniphetheyo enkosini nabanilulekayo nibazisise kakhulu othandweni ngenxa yomsebenzi wabo hlalisanani ngokuthula. Now leli gama elithi ngiyanincenga ukuthi nibazi leli gama elithi nibazi lisho ukuthini ma understand lisho ukuthini anibazi uba umhlongo animazi umncwango animazi ungubani namakhosikazi wabo lisho ukuthini lisho ukuhlonipha ngesizulu lithi nibazi nge-original language nangamanye ama-languages lisho ukuhlonipha lithi ngiyancenga bahlonipheni laba baniholayo. Now the whole goal ka verse 12 uma uyibhekile
Verse 12 revolves around inhlonipho. Now mangisho lento kusese eli. Lezwe esilifundayo namuhla le-applya both kubuholi namalungu ebandla. Le-applya kubuholi nezimvu. Wena uzozibona ukuthi ufithaphi lapho. Iyazwakala? The word itself speaks to both the leadership and the sheep within the church. Ungayifundi ubheke omunye umuntu. Ungayifundi ubheke ubuholi. Nina buholi ningayifundi nibheke izimvu. I-applya kimina, i-applya kuwena lento. Asikhulumi ngoyedwa umuntu. Now the whole goal is around the respect. But le nhlonipho ayishoyo uze futhi uthi ngiyancenga. Uma encenga umpostoli nikhumbule umpostoli kahle kahle akufanelanga ancenge umuntu. Ngoba izwi lenkosi lithi ukuphikisa umpostoli ufana nokuphikisa uNkulunkulu uqobo lwakhe. But uthi ngiyancenga. Ngiyancenga lento bahlonipheni laba abanholayo. Now abeka izinto ezintathu ezihambisana nalenhlonipho. Okokuqala uthi abasebenzayo ngaphakathi kwenu. Angithi nayibona? Awuyifunda ngane yami? Kepha siyanicela bazalwane kuba nibazi abakhandlekayo phakathi. Abakhandlekayo phakathi kwenu. Ungayifundi nje le ukuthi abakhandlekayo ushiye le phakathi kwenu usazobuyela kuyona ngoba ibalekile. Qhubeka. Nabaniphetheyo, those who are over you, those who lead you, those who are above you. Na inhlonipho nibahlonipha ngoba bayasebenza labantu phakathi kwenu. Okwesibili bayanihola abaphezulu kwenu. They are leaders, they rule over you. Qhubeka. Nabanilulekayo, they correct you, they admonish you. So inhlonipho le akhuluma ngayo ku verse 12 ihambisana nalemsebenzi emithathu noma lezinto ezintathu azibalayo. Ukusebenza fanele basebenze labaholi. And abasebenzi nje basebenza phakathi kwenu. Bese nikhumbula ukuthi nibahloniphe ngobe bayahola phakathi kwenu. Baniphethe. Emsebenzini usupervisor wakho umbiza ngomphathi. Yibona kanye abaphathi bezwi likaNkulunkulu nobuholi ukuthi zonke izinto ezenzeke ebandleni according to Ephesians chapter 2 verse 3, Ephesians chapter 2 verse 10 no chapter 3 verse 10 lesikhulume ngayo. Yibona okumele ukuthi babone ukuthi lezi zinto ziyenzeka ngoba uNkulunkulu mezongena la kungahambi kahle noma uNkulunkulu ezongena kuhamba kahle uzobiza bona to give an account, not you. Iyazwakala bazalwane? When uNkulunkulu will hold you accountable ngenhlonipho yalezinto lezi abazenzayo phakathi kwenu. Na akagcini ngokuthi nibahloniphe kuphela sobuya le funda verse 13. Libazisise kakhulu othandweni ngenxa yomsebenzi wabo. Now you must hold them in high esteem, very high esteem, not just high esteem. Very high esteem. Lisho njalo izwi. Isizulu ngathi siyarobha kancane lapho. The original language ithi nibazise kakhulu. Hold them in very high esteem. Ngani ngemsebenzi abayenzayo. Angisheshe ngidismiss lento. Ayithi nibakhothamele. Yazwakala bazalwane? Ayithi umfundisi mekafika la nitatazele nigijime nemotweni yakhe niyothatha iBhayibheli lakhe nimbambele nitatazele yenezwa nje ahambele ngisizandla. Ayisho njalo. Ayisho njalo. Ayisho njalo. Neyizwa bazalwane?
Akunamfundiso ozobanjela iBhayibheli. Awuzobanjela iBhayibheli uma ngabe izandla zakhe zinezinto eziningi. Uphethe ihlalo ngapha, uphethe imic ngapha, uphethe seningamlekelela. Hayi ukuthi yena nimphuca izinto nje ayihambele nje onjomana. Alisho njalo lelizwi. Sekufika uman of God, seniyatatazela manje seniguqa ngamadolo. Ayithi you must worship him, ithi you must respect him. Why do you respect him? It has those three things. Uyasebenza ngaphakathi kwenu. Uyanihola lo muntu futhi uyena okumele anikhuze masesimo sibheda la ekhaya. Sizobuya siku-unpack. Inhlonipho is around those three things. Iyazwakala bazalwane? Masebenza enye into nje manje seningangibiza ke njengebandla. Ningangifoneli nje. Seningangibiza nithi ayina nje manje nomnqamo sebafuna sibakhothamele. Sengozwa nami nokhoza neimvubu zethu neinkalvasi. Sizobona ukuthi sisilungisa kanjani leso simo. Ebese athi anibahloniphi nje. Awufunda verse 12 futhi. Verse 12. Kepha siyaninceda bazalwane ukuba nikazi abakhandlekayo phakathi kwenu, nabanikhetheyo enkosini nabanilulekayo. Verse 13. Nibazisise kakhulu othandweni ngenxa nibazisise kuphi? Kanjani? Ngani? Othandweni. Lalela ke bazalwane. Ithi lento lenhlonipho ihambisana nothando. Ayihambisani nokuzenzisa. Ayihambisani nokuthi mawuphambi kwabo ungathi uyahlonipha uyagoba mase ulecelene bese ukhuluma kambi ngaye. Lalela. Ibandla likaNkulunkulu leli. Lo muntu okuholayo umsebenzi wezandla zikaNkulunkulu njengawe. Kumele lo muntu ambule uNkulunkulu njengawe, uNkulunkulu who's going to hold you accountable, uNkulunkulu obona inhliziyo yakho. So lenhlonipho omupha yona akungabi nje inhlonipho ohloniphi office lakhe ngalo, kumele kube inhlonipho ehambisana nothando. Akusho mina bazalwane. Uma ungamthanda ungaphili awukwazi ukuba umsebenzi wezandla zikaNkulunkulu oluthando. Kepha akathi they lead over you and then they work over you. No. Uthi they labor amongst you and lead you. Ithi le ngumsebenzi uNkulunkulu usiphe yona. Ayithi fanele sonke siyokorobha phansi. Ithi omunye mekorobha omunye akenze i-sound system. Omunye menza i-system, omunye akadeka itafula. Omunye medeka itafula, omunye akaprepare i-message. Omunye meprepare i-message, omunye akapaka imoto emnyango. Omunye mepaka imoto emnyango, omunye akenze sure ukuthi kunamanzi ema-toilet. You work amongst each other. And sizoyibona masiloko sehla ukuthi kubaluleke ngani lokho. So ithi bahlonipheni. Recognize who they are. Abaholi benu bahamba phambili, bayanifundisa, nilandela bona. Khumbulani, izwi lenkosi lithi niyizimvu. Iyazwakala lento. Anibona la mthuthu niyizimvu. Imvu iyazi izwi likamelusi. Imvu ilandela umelusi. Umelusi mayokhala katheleweni, izimvu zonke ziyokhala katheleweni. Lisho njalo lelizwi lithi baziseni njengabantu abaniholayo. Ngoba laba niholela khona, they are leading you to greener pastures and to safety. Nina nizokwazi kanjani ukuthi banisa khona? Nizokwazi njengezimvu ukuthi balandeleni. Kusho izwi.
baziseni niba-respecte njengabantu okumele nibalandele. Now this is a tall order kuwena Njomani. This is a tall order kuwena Mncamo. It's a tall order kuwena Baba Ngubane. Because ithi lento ngenkambo yenu nobuholi benu nemsebenzi yenu lezimvu ziye emadlelweni alihlaza zikhuluphale noma ziye emadlelweni alihlaza wasethuneni zihanjiswa yinina because zithemba nina zihlonipha nina zibuka imisebenzi eniyenza kibona ebese bayakholwa ukuthi lento eniyenzayo idumisa uNkulunkulu ngoba nikhethe uNkulunkulu ebese bayalandela. Ithi lento uma beamavila ubuvila bokubona kwena Ngubane. Ithi lento uma bengafuna ukuseva mamncamo babona wena ungasevi. Respect them. Respect them. Abu verse 12. These people work hard. Ngizonitshela mina ngobe ngomunye wabo. Umsebenzi owenziwa labantu awupheli wena ushaya u8 to 9 or 8 to 4 or u9 to 5 emsebenzini. Lo msebenzi kaNkulunkulu awuna 8 to 5. Lo buholi obuzonhola abunawo u8 to 5 bazalwane. So ithi lento noma ngabe bozom-approacha lo baba noma uzom-approacha lo mama ma-approache ngaleyo ngqondo ukuthi kunemsebenzi eminingi ayenze ebusuku ayenzela ibandla wena ongayazi. So ithi lento ubalulekile nawe uzokulalela kepha ithi lento unga-expect ukuthi balaxaze yonke into phansi ngoba wena usunesidingo. Iyazwakala lento. Umsebenzi kamfundisi is 24 hours. Mina nokuthola ama-calls ekuseni ngabo-3 ekuseni 2:30 ekuseni kufona umama athi esibhedlela bafonile bathi sifike ubaba kamuhle siyasaba sicela usiphelezele mfundisi. Neyizwa lento wena ucabanga ukuthi umama ufuna umphelezele nje. Hayi akafuna umphelezele nje umama. Umama ucabanga ukuthi njengendoda kaNkulunkulu uzofike wena lapho ukhulume izwi uNkulunkulu alalele kushintsha izinto. Anizwa lento. Umama ucabanga ukuthi mesefike lapha so akakwazi nokudrive nezingane ziyakhala. Fanele wena uthathe imoto yakho uhamba uyomlanda nezingane niespe ba expect ubanikeza amazwi enkuthazo ukuthi mabafika la bakhona isima sizuba sibi ngalendlela isibhedlela esifone ngayo. These people work hard bazalwane. And they work so hard abayikhulumi lezinto nala kwi-pulpit because benzela uNkulunkulu abayikhulumi ngobe bengafuni ukuthi nibancome kepha labantu abalali bazalwane nibanengi abalali. Nomunye uvela kufonele ngo-12 usathi uyalala nje kungena icingo athi nangu baba uyasishaya. Anizwa lento bazalwane. Ebeseke uNgubane umzalwane arepresent uNkulunkulu sekufanele azibuze manje ukuthi fanele apply iBhayibheli noma apply oZankosi. Ngoba phela umsebenzi wakhe ugaxa uZankosi. Nayizwa lento uma egaxa iZankosi wenza umsebenzi wakhe bese nina njengebandla nizomgxeka. Nithi hawu bekungafanele yini lento nayizwa lento ngizama ukuyisho bazalwane. Ithi lento
asibahloniphe sibazise sazi ukuthi labantu bathwele kanzima futhi lemsebenzi abayenzayo uma wena bekungabekwa wena lapha ubungeke uwenze lo msebenzi. Kepha ayithi ngoba bathwele kanzima asingababikeli inkinga esibhekene nazo. uNkulunkulu babekele kona lokho. Ubathembile, they have broad shoulders. Ubathembile uNkulunkulu wababeka kulawo ma position labo ngoba bazi ukuthi amahlombe abo wena noma ungabona ngekho banzi uNkulunkulu uzowenza abe banzi nikwazi ukugibela nonke banithwale emahlombe abo. They work very hard. They work together. And imisebenzi yabo ithi imitate me. Angifundele incwadi yeZakha. Ngifundele incwadi yeZakha chapter 20. Ithi lento buholi. Into enizoyenza babomncango, mama umncango, babomhlongo, mama umhlongo, babongubane nomama ngubane. Ithi lento enizoyenza ngaphandle kokuthi nivule imlomo yenu kepha nithi ebandleni yenzisani okwethu, imitate me. Acts chapter 20 verse 35. Verse 25. 35. Huh? Isaac. No, Acts 20. Izenzo. Verse 35. Izenzo, chapter 20, verse 35. Kukho konke ngangikhombisa ukuthi kumele ukuba nisize ababuthakathaka ngokusebenza okunje. Nikhumbule futhi amazwi eNkosi uJesu ukuba yena wathi kubusisekile ukupha kunokwamukela. Nayizithini buholi. Ithi lento yonke into enizoyenza kusuka namuhla ukuya la uNkulunkulu athi niye khona. Nithi ebandleni yenzisana kwethu. Lento esiyenzayo nathi siyithethe kuKristu kuLuke 22, uLuke 22 verse 25 ka verse 26 noyifunde ekhaya. uKristu nayo usho njalo uthi omkhulu kinina ozoba umholi kinina kumele kube umncinyane kinina nonke. Uma ngaba menzosebenza nizibone ni abaholi. Nizibone limakhulu, nimelwe ihlalo eziphambili, nimelwe imisebenzi elight, anenzisi okukaKristu. Uma ningenzise kwaKristu, ithi lento lebandla lezimvu ezibuke nina zizokwenzisa okwenu ngoba nithi ngemisebenzi yenu yenzisana okwethu. Imitate us. Kusho ukuthini ukuthi labantu basebenza nzima? Leli gama lokuthi bayazikhandla lithi lento nge-language elula ithi they work themselves to death. Anizwa lento ithi basebenza ngalendlela ukuthi bazikhandla akusana any fiber in them to do anything else. Sebakhiphe konke abanako for usuku. Umuntu methi ngine-fatigue lisho njalo leli gama. Fanele kube umuntu one-fatigue, fanele kube nomuntu who is worn out, fanele kube lo muntu okhathe uthi yazi ngikhathele ngudaka, ngazi udaka likhathala njani but ngizwe njalo ngikhathele ngudaka. Isho njalo lento. Baholi. Ithi lento kumele ninukise okwezimvu. And umalusi
iphunga likaMalusi iphunga lezimvu. Uma umalusi umenganukisi okwemvu akayena umalusi. Anizwa lento bazalwane. Uma umalusi enganukisi okwemvu akayena umalusi. Okwesibili esikubona lapha ku verse 12 futhi submit. Now awufunda verse 12 futhi. Izenzo verse 12. No, verse 12 for 1 Thessalonians chapter 5. Nkosi yami. Verse 12. Ufundeka kanje. Kepha siyanincenga bazalwane ukuba nibazi abakhandlekayo phakathi kwenu nabaniphetheyo enkosini. Baniphethe enkosini. Ithi lento abakhethwanga yinina. Ithi lento abazikhethanga bona. Ithi lento bakhethwe inkosi. Ingakho banibusa enkosini. Acts chapter 20. Acts chapter 10 to Zenzo chapter 20 verse 28. Uthi umoya oyingcwele obakhethe ukuthi babuse phezkwenu. Acts chapter 20 verse 28. It is the Holy Spirit who has appointed them overseers over you. So ithi lento abakwazi ukuza la as self-appointed, self-righteous, self-serving. No. Abayikhethanga. Ithi lento nani umani ba-approacheni ngaleyo ngqondo. Abakhethwanga yinina, so you are not going to order them around. Bakhethwe inkosi. Just because usukhulumile wena akusho ukuthi sekufanele bagqume bahlale ngoba they are here to serve you. Bakhethwe inkosi. Fane kube naleyo balance phakathi kokuthi bakhethe inkosi babusa enkosini. Fane kube nebalance ukuthi abaholi bangaba friendly babe abangani benu okusalayo abaholi. Just because nenzela nama favor nihlangana for lunch and all of that ningakhuluma ministry ni close ayisho ukuthi akubona abaholi bakho, they remain your leaders. Fanele kube naleyo balance. Nani baholi ithi lento kinina uma nithi niyahola kepha kungekho abanilandelayo niyayihambela nje nithathela iwalk. Anibona baholi. Ithi lento uma umholi kumele ubheke eceleni ubone ukuthi khona osaseva nabo ebese ujeqeza ubheke emuva ubone ukuthi bakhona abasalandela yini. Mabangekho abalandelayo kusho ukuthi awuyena umholi, uyithathela iwalk nje ufuna ukuluza weight. Because umholi bakhona abamlandelayo. Futhi abalandeli yena nje balandela ngoba lento uNkulunkulu ababizele yona bayayibona kuwena. Khumbula labantu balethe uNkulunkulu. Abayisukelanga nje. Banamabandla abo labantu. Ukuze bashiye ibandla labo bathi baye Sound Doctrine Fellowship eHammersdale, uNkulunkulu okhulume nabo ngoba ngalelo la uNkulunkulu ufuna ukukhuluma okuthile kubona ngawe. Ebasethi uverse 12 iphuzu lokugcina kuverse 12 lithi sitezobona 4 kuverse 12 elokugcina kuverse 12 lithi bazonikhuza bazonilungisa bazoniqoqa asibeke ngesingisi. They will admonish you. They are expected to admonish you. They are expected to correct you. Bafanele bakubuyise endleleni mobheda. Futhi bazokubuyisa endleleni ubheda. Bazokubuyisa ngokukhuluma noma bakubuyise ngokwenza.
Funda verse 14 ngane yami, ngiyazi ukuthi sifunda 12 no13. Funda verse 14 uzwe verse 14 uthini. Kepha siyaniyala bazalwane ukuba niluleke abangahambi ngomthetho, nithokozise abadanileyo, nisekele ababuthakathaka, nibabekezelele bonke. Now, bengifisa ukukubuza ukuthi uyizwa njani leke kepha ngenxa yesikhathi. Khumbula ukuthi uverse 12 ukhuluma ngalabazalwane, verse 12 uthi siyancenga bazalwane, bahlonipheni laba abaniholayo, bahlonipheni laba abanikhuzayo. Ebese uverse 14 ukhuluma ngalento yokukhuza. Ukhuluma nobani uverse 14? Khuluma nalabaholi. Khuluma nani bazalwane? Uthi lento yokukhuza, lento yokululeka, lento yokuadmonisha ayenziwa yilobuholi kuphela. Nani bazalwane, uma ekhona obhedayo mbuyiseni, mlungiseni, mcorrecteni, admonishe, ningaze nilinde iye kubuholi, mbuyiseni nina. You have a responsibility nina njengezimvu ukubuyisana ninodwa. Anizwa lento. Ithi mekhona kulamalunga wenu okhona okipitile ubuholi abazi, ningasheshi nigijime niyomcebe ebuholini. Anizwa lento. Ayithi fihlani. Awufunda uverse 14 futhi ngane. Kepha siyaniyala Ukhuluma nani uverse 14? Ukhuluma nani njengebandla? ukuba niluleke abangahambi ngomthetho. Ithini? Ithatheni niyoyinikeza laba abaniholayo? Isho njalo. It puts the responsibility on you. Now, nine tendency nina bazalwane ukuthi nenze igossip ebese nibeka ubuholi kwi-trap bese nithi ubuholi buthule buthini. Anizwa lento ngisho? Nizwa kahle ngoba niyayenza. Awufunda verse 14. Kepha siyaniyala bazalwane ukuba niluleke abangahambi ngomthetho, nithokozise abadanileyo, nisekele ababuthakathaka, nibabekezelele bonke. Nibabekezelele bonke. Yabona la ungawenza umsebenzi wakho njengomsebenzi wezandla zikaNkulunkulu okumele uveze uNkulunkulu ngoKristu njengelunga lebandla. Ephesians chapter 3:10. Uma ungakwenzi lokho ubona ngokuthi masoyibonile into gijima eqala uhambisa igossip. Ada uhambisa igossip komunye umzalwane or uhambisa igossip ebuholini. Wenzeni wena? Izwi linikeza wena lonke igunya lokumbuyisa lo mzalwane. Mhlamba akunasidingo nokuthi zifike ebuholini because uNkulunkulu ufuna ukusebenzisa wena ngesabela kuphesona nesilinganiso asibeke kuwena obekungathi mase sifika umfundisi siyombalekisa ebandleni kaNkulunkulu lo mzalwane ngoba sekufika umfundisi. Kanti uNkulunkulu ufuna ukusebenzisa wena ngesabela kunikeze sona ngesilinganiso asibeke kuwena. Iyazwakala bazalwane? Iyazwakala bazalwane? Lento ithi kumele you must learn to speak the truth in love. Akuwona umsebenzi wobuholi kuphela ukubuyisa abazalwane abangahambisi ngendlela. Umsebenzi wakho njengomzalwane. Hebesithi hold them high, verse 13. Uthi hold them in very high esteem. Nibazise, nibahloniphe, nibaphathise okobuholi obusebenza nzima kunina ningabakhothameli. Abefundisi, they are easy targets. Kulula ukuthi umuntu angaqamba amanga ngami.
udweba njengoba ehleli lapha emuva man bekungaba nesikandalo esincane kamfundisi uyena oyosifaka kwi-front page umsebenzi wakhe. Niyayizwa lento sabefundisi bahlale bama-target ngaso sonke isikhathi bahlale bama-target ithi lento hold them at high esteem ayithi fihla amahlazo abo ayithi thula ubheke eceleni mabenza izinto ezi-wrong kepha landela imigudu okuyiyona qala ngaphambi kokuba lento blows out of proportion. Ebese sekufanele udweba ahamba ayoxolisa an apology ngoba ethole emthombeni ongathembekile kepha ufike kuyena njengomthombo othembekile. Futhi ilanga laseNatal lona lithanda kabi ama-headlines anjalo. And ilanga laseNatal aliwacoshi noma ikuphi liwathola kinina. Liwathola kinina. Izwi lenkosi lithi qaphela. Kuneyindlela zokwenza into. Ungathuli, ungagqibi, ungafihli uhlazo, yenze ngothando. Ubuyisa umzalwane. Na ngiyamthanda uverse 13 because uverse 13 uthi funda uverse 13 futhi Nimazisise kakhulu othandweni ngenxa yomsebenzi. Lalela ke. Ayithi nibazise kakhulu othandweni ngoba abafundisi. Ayithi nibazise kakhulu othandweni ngoba they are fellow brothers and sisters. uJesu uthi kuJohn chapter 13 verse 35 nginishiya nomyalelo omusha. I say love one another so that the world will know that you are my disciples. So kunalento yokuthi kumele uthande umunye umzalwane ngoba ewumzalwane naye. La ayisho njalo la. La inikeza isizathu sokuthi kungani kumele ubazise othandweni. There's a reason. It's not unconditional love. No, this love is conditional. There's a reason. Funda verse 14, verse 13. Libazisise kakhulu othandweni ngenxa yomsebenzi. Ngenxa anizwa bazalwane. Because uzomthanda njengomzalwane uma esenza wrong emsebenzini wakhe awungeke ukwazi ukumkhuza awungeke ukwazi ukumlekelela awungeke ukwazi ukuliveza uthando lukaNkulunkulu lokumadmonisha lokumbuyisa ngoba uyamthanda njengomzalwane unconditionally kanti wenza umsebenzi wakhe ngendlela ebhedayo. So there's a condition here why you have to love them. You love them within the context of because of the work they are doing amongst you, not unconditional love. Anizwa lento bazalwane. Enye into yokubazisa abaholi benu. Ngicela sifunde ngiyazi ukuthi ubuholi lobena buyithandisisi le kanti nani anifuni ukuyizwa isezwini likaNkulunkulu. 1 Corinthians chapter 9. 1 Corinthians chapter 9. Omunye oseceleni kwakhe avule u1 Timothy chapter 5. 1 Corinthians chapter 9 ufunda nje verse 9 wehle nayo mhlawumbe until verse 18 ufunda nje masini asizuyichaza le ishaya enyameni bazalwane but le ezinye zezindlela okwazi ukukhombisa ukubazisa ubuholi obukhethwe uNkulunkulu ukuthi bukhole nobusebenzayo ngokuzikhandla amongst you. It's a commandment. Iumiyalelo oshaya enyameni. Awuyizwa ukuthi uthini? 1 Corinthians chapter 9. Qala ku verse 7. Ongaqala ku verse 7. Verse 7. Ngubani oke aye empini ngezakhe izindleko na? Ngubani otshala isivini angazidli izithelo zaso na?
ngubani owalusa umhlambi angadli ubisi lokuhlambi na? Lokhu ngikusho ngokwabantu nje na? Lo mthetho kambe kakusho khona lokho na? Ngokuba kulotshiwe emthethweni kaMose ukuthi ungayifaki inkabi isifonyo nxa igula amabele. Konje uNkulunkulu ukhathalela izinkabi na? Noma kusho ngenxa yethu impela na? Yebo, kwalotshwa ngenxa yethu. Ngokuba olimayo kufanele alime enethemba, nobhulayo abhule enethemba lokwabelwa naye. Verse 11. Uma thina sihlwanyela kini ngokomoya, kuyinto enkulu yini uma sizovuna okwenu kwenyama na? Uma abanye behlanganyela lawo mandla phezu kwenu, kungebe yithi kakhulu na? Nokho asilisebenzisanga lelo gunya, kepha sibekezela ngakho konke ukuze singalithiyi ivangeli likaKristu. Anazi yini ukuthi abaphethe imisebenzi yethempeli badla okwethempeli ngokuthi abakhonza i-althari bahlanganyela ne-althari na? Ngokunjalo inkosi imisile ukuba abamemezela ivangeli baphile ngevangeli. Verse 15. Kepha mina angisebenzisanga lutho lwalezo zinto, futhi lokho angikulobanga kuwe kwenziwe kanjalo kini, ngokuba kungaba ngcono kini ukuba ngife kunokuba umuntu alwenze ize udumo lwami. Ngokuba noma ngishumayela ivangeli anginalodumo ngalokho. Ngokuba ngimelwe ukwenza njalo, ngokuba maye kimina uma ngingalishumayeli ivangeli. Verse 17. Ngokuba uma ngikwenza lokho ngokuzithandela kwami, nginomvuzo, kepha uma kungengakho ukuzithandela kwami, khona-ke kungumsebenzi engiwuphathisiweyo. Pho yini umvuzo wami na? Uyilokhu ukuba nxa ngishumayela ivangeli, ngikwenze ukuba ivangeli lingabizi lutho, ukuze ngingasebenzisi ilungelo lami enginalo evangelini. Chapter 5, verse 17 and 18 kuphela. Chapter 5, 1 Timothy chapter 5, verse 17 and 18. 1 Timothy chapter 5, verse 17. Amalunga aphatha kahle akuthiwe afanele ukutuswa ngokuphindiweyo, ikakhulu lawo akhuthalele izwi lokufundisa. Ngokuba umbhalo uthi, ungayifaki isifonyo inkabi ebhulayo, futhi isisebenzi sifanele inkokhelo yaso. Now, bazalwane, isizulu asidinge kutolikwa ngisho. SDF angiholi nesent. SDF ubaba uMhlongo akaholi nesent. SDF ubaba uJilo akaholi nesent. SDF ubaba Mabhida akaholi nesent. Now labo baba baya understand ukuthi uNkulunkulu babizele ivangeli. Akusho ukuthi labo baba abanazo izidingo. Niyayizwa lento bazalwane? And ayisho lento ukuthi labo baba banezimali eziningi abadinge lutho, babeke izwi likaNkulunkulu before imali. That's number one. Iqiniso lithi kuvelile ebandleni ukuthi makufanele ukukhokhela abafundisi noma abanye abafundisi abanezidingo akuphume inhlizweni zabazalwane. Angikusho lokho. Kuyacaca izinto ezenzakalayo nezinto ezikhulumayo aziphumi enhlizweni yabazalwane. Ebese abefundisi abakhona bathi ngingamane ngilahle ilungelo lami lokukhokhelwa ngishumayela ivangeli kunokuthi ngithole umvuzo enhlizweni engenhle. Ingako sonke asiholi ngezizathu ezahlukahlukene.
bakhona okumele bayithole inkokhelo ngokwelungelo lwabo ezwini likaNkulunkulu, kepha bakhetha ukungakwenzi lokho kunokuthi izwi likaNkulunkulu lihlanjalazwe. Sikhulumeke nani Hammersdale, nizizwele izwi likaNkulunkulu akudinge litolika. Anizuthi makumele kukhokhelwa abefundisi nithi awu eMontclair besingabakhokhela abafundisi, akusise eMontclair. Okokuqala kumele sikhumbule ukuthi akusise eMontclair kuse Hammersdale. Number 2, iMontclair might decide ukudelela uNkulunkulu ingabakhokhela abefundisi, akube umsebenzi waseMontclair, ningathathi leso sono nisilethe eHammersdale. Anizwa lento ngishoyo. Ngizoyibeka ngokungahlonisi. Ivangeli limahala likhokhelwa. Umfundisi mefuna ukuthi akhokhelwe ngokushumayela ivangeli, usephumile ezwini likaNkulunkulu. Izwi lithi freely you received and freely you will give. Kepha iministry iyabiza bazalwane. Le mic ikhokhela, le sound system ikhokhela, lamafena nishayela umoya akhokhela, lo petrol okuziwe ngawo la kuyakhokhelwa. Nengizwa lento bazalwane, lezi zinto okuprinta kizo zonke, iministry iyabiza. Therefore abenza iministry abari imbeswe ngokwemisebenzi abayenzayo. Ningathi bekungenziwe eMontclair sekuziwa nemithethe, akunamthethe emisha, ukuqina kweinhliziyo zabanye baseMontclair. Aningathathi lezo inhliziyo nizilethe eHammersdale. Ukumazisa ubuholi benu, ukubazisa ubuholi benu amongst other things, ukuthi labo abaya empini abayi empini ngeindleko zabo. Iqiniso lithi labaholi bonke nibabonayo, iqiniso lithi basempini yomsebenzi kaNkulunkulu ngeindleko zabo. Yilelo qiniso. Uma nifika la eHammersdale manithi hayi qhubekani ngeindlela zenu nihambe niye empini ezovikela thina ngoba nibekwe uNkulunkulu, sigove sigweve neindleko uNkulunkulu asibusise ngazo okwenu bazalwane. Lelo cala liphezu kwenu, alikho phezu kobuholi. Izulu asidinge kutolikwa. Uma nibazisa ubuholi benu njengezwi lithi baziseni ezinye zeindlela zokubazisa, akukona nje ukuthi bayasebenza, ukubabona ukuthi bayasebenza, futhi ukusebenza kwabo kusemehlweni ukusebenza kwabo basemsebenzini kaNkulunkulu, ebese izwi lithi asiba compensate accordingly. Accordingly seyinina njengebandla ukuthi nizokubeka according kube yini izinto enizozenza leyo. Ebese ithi ngokwenze njalo, funda verse 13 futhi ngane yami. Verse 13. Anazi yini ukuthi abaphethe imisebenzi yethempeli badla okwethempeli? Cha. 1 Thessalonians chapter 5 verse 13. 1 Thessalonians chapter 5 verse 13. Ufundeka kanje. Nibazisise kakhulu othandweni ngenxa yomsebenzi wabo. Hlalisanani ngokuthula. Qhubeka. Kepha siyanyanda bazalwane ukuba niluleke abangahambi ngomthetho. Ngicela ubuyele futhi ku verse 13. Nibazisise kakhulu othandweni ngenxa yomsebenzi wabo. Hlalisanani ngokuthula. Lolu thando, uthando elihambisana nokuthula.
ithi lento lolu thando lohambisana nalenhlonipho kumele nibanikeze yona. Lenhlonipho ingemsebenzi yabo. Lolu thando lwenhlonipho yemsebenzi yabo nokubazisa emsebenzini yabo izoresulta ekuthuleni in peace. Anizwa lento bazalwane. Ithi lento makungena kuthula kuzoba nokuhleba, kuzoba nama-gossips, kuzoba nokukhombana, kuzoba nokunganaliseki, kusho ukuthi akukho ukuthula la ekhaya. Uma kungekho ukuthula kusho ukuthi kukhona okungahambanga kahle ekuholeni kwabo, ekusebenzeni kwabo nani noma ekusebenzeni kwenu nabo, khona okungahambanga kahle ekukhuzaneni kwabo benikhuza noma nina nikhuzana nodwa, nasekubaziseni nibaholde in very high esteem. Kusho ukuthi kule chain kukhona okungahambanga kahle, ngoba lokho enikufaka kule chain lapha egcineni kufanele kukhiphe ukuthula. Fanele kukhiphe ukuthula okunothando. So ithi lento uma i-result ingenalo uthando, uma i-result ingenako ukuthula, kule pipeline kukhona izinto ezingahambanga kahle. Anizwa lento bazalwane. So ningasheshi ni-speculate ebese nifonela le, no, biyelane emuva nibheke ukuthi kule pipeline nifakeni. Because what you put in, you will get that result. And ithi lento, i-result enizoyithola, it's peace, it's reconciliation, it's love. Because zonke izinto enizifake kule pipe ziyoresulta ekuthuleni. Makungena kuthula, bhekanani nodwa ebese uyazibuza sane ukuthi ufakeni wena kule pipe. Mamngubani ufakeni wena kule pipe. Njomani ufakeni kule pipe. Mamncwangu ufakeni kule pipe, because kukhona ofake i-ingredient engekho kulezi zinto esizibonile, ingako i-result kuzophuma kungenako ukuthula. Kanti menifaka the right ingredients, the result will be peace, reconciliation and harmony. Masculine. Well,